kwabantu. Umuntu mekubona inhlabathi ngemuva komuzi wami lapha engadini yakhe ekuseni angayiqondi kahle uvela athi kanti lesangoma makhona ogulayo ongaleyo uphethwe izibhobo engasilapha sindaweni ngoba nazi phela isangoma noma ngoba nene angayiqondi nozwani ile sangoma ngithi yazi yanzima indaba yazi yabuhlungu lento engiyiyona angisayithandi. Yabona ngesikhathi kuhlupheka kunjeyana kucakekiwe kwafika into ethi mina angisayithandi lento ube ngiyazenzela ngabe ngiyayiyeka kusho ukuthi akulula. Sahamba-ke singakahambi ngilale ebusuku sengishilo ey'nganeni kudadewethu omunye ngathi yabona mntakama Nonhlanhla yafisa manje ungaphili emhlabeni ngife kodwa ngibuka le ngane ngizoyishiya nalolu sizo lungaka ukuthi zosala zenze njani. Into esengiyicabanga ukuba nginesibhamu bengokwenza njengalabelungu sihlale siyibuza ukuthi bebesangene yini bebenzani ukuze kuthi umlungu uthatha isibhamu wanqoqoza iy'ngane wanqoqoza unkosikazi wagcina ngaye. Ngathi cha ubaba wabo bengeke ngimenzele ukuthi kodwa bengokwenza iy'ngane zami zonke ukuze ngife nazo zingasali yihlupha muntu ngoba emhlabeni ngikubukile ukuphila ukuthi uma uphila impilo yokuhlupheka uyinkinga ebantwini futhi amukho oqhubeka nokukuthanda ngoba akekho uzomela ukusizana nawe ekuhluphekeni kwakho. Ngcono ngife ney'ngane zami. Lapho ngasuzwa ile ngane yakithi yathi ayisisi ungakulokotha nokulokotha ucabanga leyo nto. Awazi ukuthi umuntu owenze lokho akanandawo akanakuphumula. Uyobe unozulane la emoyeni emhlabeni ingunaphakade kuze kube nini uzulu ungaphumuli ungamukelwa ndawo ngoba into yokulahlwa phela manje. Ngalizwa lelo zwi liphuma enganeni encane kunami langisiza. Kuthe lezo insuku nje mangilele kuthi ekuseni ngiphaphame ngizwa amakhaza amakhulu ayi bese ngithi ukumbatha kona kwasekuseni bese ngithi ngingana amakhaza kanti ngesikhathi ngithi kwembatha evuka umyeni wami ephuthuma ehamba khona indlela izoyithatha yakude ngivele mina ngigodole ngesikhathi ngembathe vele kube nezwi elikhuluma nami lithi wena Thembi namhlanje ngizokutshela ukuthi uzokhuleka egameni lika Jesu lona lodwa uzolahla yonke lento leyikhaya uthule zonke lezikhumbo oyiqokayo buhlalo ubuyeko zidwaba konke into ekuthiwa umuntu uzoyiqoqa ngisho emncane semadokweni uzoyikhipha hamba yokulahla noma yokushisa ngoba akusena msebenzi lekhaya sekuphelelwa amandla. Into ozoyenza uzokhuleka kuleli gama lika Jesu lona lodwa. Leli khaya kuzange kube ikhaya lamagqolo lawo wawalanda nazo zonke lezi zinto oyilethile leli khaya kwakuyikhaya lomkhuleko. Ngathi Nkosi angikwazi ukukhuleka kulelo gama. Wathi uzofunda uzokhuleka. Ngathi abantu ngizobanikani mabe usho ukuthi ngizobanikeza amakhandlela ngizobakhulekela amakhandlela ngibanikeze namanzi ngithandazela amanzi abo ngikhulekela amakhandlela bathi akho makhandlela la adingakalayo namanzi la wena uzokhuleka egameni lona lodwa. Ngathi ngoba ngikwazi nje ukukhuleka egameni kanti abantu babefika ngizobanikani. Wangihleka ke lapho wathi abantu babefika uzobakhulekela egameni lika Jesu. Ngase ngithi ngiyezwa Nkosi. Wabe sengishiya lapho ke khuluma nami. Ekuseni emva kwaloko nje ngithi vele sekusile ngivele ngivuke ngikhulu ngisebenza imisebenzi yami yonke ngithi mangiqhubeka nemisebenzi yami yonke ibuye le ndaba uthi ngivumile ngathi ngiyezwa kodwa ngivumeni ngoba lo uNkulunkulu engathi akangicabangeli othi angilahla izinto engayithenga ngemali lemithi ngayithenga ngemali ukhuluma ngesikhathi esirongi engingenamali ngaso anginayo imali ngisho ukuhlaba inkukhu angathiwa ngithenga inkukhu angeke ngikwazi kodwa manje ukulahla ke yonke lento ngesikhathi abona athi akukho lutho ngeke
angilahli namhlanje. Yabona-ke le nto ayishilo ngiyizwile kodwa ngizoyenza ngelinye ilanga mhlawumbe emva kwenyanga. Nginqume kanjalo ngithi hhayi akudlula inyanga nje eyodwa ke ngithi ukuzama ukuthola imadlana siphile ngithengele nale ngane encane ithini liyabiza. Ngeke ngikwazi ukulahla kanje namhlanje zonke lezi zinto. Hhayi abuye ubaba ebusuku la ehambe waya khona ngithi ngimtshelile lutho yonke lento eyenzekile bevele ehambile. Uma ebuye ebusuku athi sibuya kude kabi kade sodayisa khona siqhubekele phambili saya kaMhlaba Uyalingana. Ngithi kaMhlaba Uyalingana kodwa nje athi besidayisa khona-ke endaleni sasaqhubekela nalabo besihamba nabo basemlazi omunye umuntu uthiwa uyasebenza ukulungisa izinto zomsamo ongahambi kahle. Angingenanga-ke mina ngoba wena ungekho wena ophethe lezi zinto wena la ekhaya usebenza indaba zemsamo namadlozi mina hayi angikho phambili. So-ke ngibona ukuthi uchitha isikhathi ungena kwami nalowo muntu uthatha isikhathi eside kabi ngabo sizongena base ngihamba nawe. Angipholisanga maseko-ke ngagcuma ngahlala le ndaba afika nayo-ke angabe ngisayiphathe yami ukuthi uNkulunkulu khona into ayikhulume nami angiyishongo ngoba nginqena ukuthi uzothi abona lesi sixakeke ngayo la ekhaya sesidayisa inyama la ekhaya siqale futhi ngale yangaphakathi dayisa inyama yangaphakathi la ekhaya uyabonga lawo makhathoni ngithi ngangiwabona embonweni asechicha amafutha ngangawathandi yiwo lawo sesiphila-ke manje ngawo-ke isilayisha wona le moto enhle. Angibona uzovela athi yabo manje sixakekile yenza lento eshiwo angilahlise zonke izinto ngamandla kanti mina ngifuna ukulahla manje ngisafuna ukuzama umzamo wokugcina bese ngilahla emva kwenyanga eyodwa ngenze lento ayishoyo-ke yokukhuleka egameni likaJesu. Hhayi maybe-ke le ndaba ngithi mina kuyiwa nini kuphindelwa nini akusheshwe ngijahile-ke manje athi nami ngibona kona ukuthi into engasisiza ukuya lapha ukuze kube khona into esisiza lapha mhlawumbe kuvuleke ngakule nto yakho ngoba nangale bhizinisi nisesiwile ngithi hayi siyahamba impela. Hhayi kufike uLwesine sivuke ngey'ntatha sinqamu lesishona emhlabeni sithatha abasemlazi siqhubeke nohambo lwethu ngoba nabo babevele bezophindela iy'hlobo zethu zasemlazi sifike khona endleleni siya khona imoto yagibela phezu kwamaklesi kabhiya agcwele ubhiya awiswe yitruck le empangeni ngendlela siphuthuma sibheke kaMhlaba Uyalingana cishe salimala manje cishe safa yaqhuma ibhampa yemoto yami lapho kwami inqaba imoto yasisale cishe yagenqika nathi sahamba saqhubeka sayofika khona masifika khona sihlalele esihlahleni emthunzini silindele isikhathi sokuthi aqale lo baba phambi kokuba aqale lo baba ukusebenza kanti inkosi iyangilandela ngesikhathi ngihleli la esihlahleni ngizwe lelo phimbo elikhuluma ekhaya kimi lingibuza ukuthi la ulandeni la uzofunani awuzwanga engikutshele kona ekhaya ngathuka ngohlobo olumangasayo kwasho ukuthi ayisekho iyenze njani sekufuna ngiqinisele ngisale sengingena ngingaba ngixolisa njalo enkosini ngixolisa ngithi sale sengibekezelela ngisale sengiqeda angisekubuye ngibuye sathi mase singena seyisikhathi sokuthi ngene ethi sama nomyeni wami yabuza mina lenyanga ukuthi wena mama yini umsebenzi wakho ngasho ngathi hayi ngaba le business le eyona ewile ade ngilenza ukuthi ayisize ngoba sifuna usizo ngalo wathi angisho lonto mina ngisho umsebenzi wakho kwabi khona ngithi hayi ade ngiyisangoma ngisho nje akakeki kodwa ngendlela engithethiswa ngayo esihlahleni ngilinde ukungena la inkosi yamakhosi ikhuluma nami angasakwazi ukuqhubeka ngiyibize ngokuthi ngiseyisona ngangena ngathi hayi kade ngiyisangoma kwayona yangithethisela kona lokho ngamangala uthethiswa inyanga ingithethisela ukuthi ngithi kade ngiyisangoma ithi awulandeni lapho oyofunani ubani olutshediya lapha emagqolweni naseyikhumbeni ngoba wena udalelwanga lokho wena wadalelwa ukuthi ukhuleke ngathi konje moxakekile umuntu uyadlala ngawe ngangizokwazi ngani mina ukuthi kuphi engidalelwe kona ngoba bengixakekile nabantu engiyakubona bangitshele lokho ngithi mina besizwa ngaba phela sihlola kubona bathi kunje ulalele lowo nawe ubone ukuthi uyagula uxakekile awuphili indawo awusizakala indawo wathi ukuthi nihamba nifuna ukwazi kubantu abangazi bese beninika ukungazi kwabo
Uthe noma sendlala phansi sesihlala esethi nanka amathambo uyachitha, wathi uyaqala ngamathambo, wathi ugogo wakho nangesangweni, wathi imali yakho nansi ngaphandle, imali ayikho kuleli khaya. Wathatha indawo uNkulunkulu emlonyeni wenyeke. Yayiqhubeka ngenyanga ukukhuluma ngamathambo, iyaqhuma manje iyashaya ngekhanda. Sengizwe ukuthi ekhuluma lo kade ekhuluma nami esihlahleni ngomlomo wenyanga. Waqala ukungitshela ukuthi izinto engasafanele ngizenze yilezi. Izinto ayikhuluma ekhaya wayiphinda njengoba zinjalo, ukuthi angilahle yonke into ewumuthi, konke nje okuphathelene nalento engiyenzayo ngoba kudlulelwe isikhathi. Angiyokhuleka egameni likaJesu. Konke akushilo wakuphinda uNkulunkulu ngomlomo wenyanga. Ilaka wacaciswa khona-ke manje ukuthi kwakuhlaba lokhu uNkulunkulu angisiza ukuthi ngiphume kukho kalula, ngoba iyona into engibambile ukuthi ngophila kanjani ngingasabenzeli lutho abadala. Wathi uyazi ukuthi unabakini asebalala, nabakomalume wakho, nabasemzini, nabakomalume kamyeni wakho, bonke laba bantu khona bahamba ngesikhali, bahamba ngey'moto, bachithekelwa igazi, abanye bafe impini, ningakaphusha ukuthi nozalwa ozalweni emuva. Bonke labantu abahambe ngegazi, ngesikhathi nizikiza isilwane nisibulala nisinquma kabuhlungu entanyeni isikhala, niqhubeke size sipholele kunina. Ninesono esifana nesokubulala umuntu. Maniyeza ukuthi umuntu ubanjwe inkunzi abulawa wanqunywa akhishwe aphucwe yonke into yakhe. Nani khani nenza isilwaneni isikhala nenza isono esifana nesalabo ababulala abantu ngegazi. Ngesikhathi labantu ninakise nihlabe lezi zilwane zenenzenzayo nithi nenzela bona ukudla. Wathi basuke bengekho nhlobo weduze kwanto enenzayo kodwa kuza imimoya. Waze wabala wathi usuke idemoni elileku estraight eThekwini, eliseGoli, elisesiswazini azohlangana manje la wonke la kulento eniyenza nje osenishisa lempepho nibiza bonke laba nibabizayo ninquma isilwane kanzima. Ilapho ngezwe khona ubuhlungu obunzima ngahlabeka. Ngathi singenza into enjena kanti labantu abezi abadli kunaloko sibazwisa ubuhlungu. Ngoba waze washo wathi umbuzo uya kulabo abantu enibabizile abozalulweni abadala la bekhona, wathi bayazi bagwetshe ukuthiwe niyayibona imfundiso enayishiya niyifundisile abantwana benu emhlabeni. Yiyo le mina engangiyishilo yini ngithanda ubafundisa yona. Kube nzima nakubona bathi lamanxeba abafa ngawo aqala phansi avuziswa yileli silivula esilwaneni sikaNkulunkulu sesibulala kabuhlungu. Yilonto yangiphatha kanzima-ke kabuhlungu kakhulu, ngathi angiphumeleli ukuphinde ngenze lento. Kwathiwa noma igazi emzini wakho ngisho inkukhu enokeni inqume kanje anisachithi igazi leni selifike lalicika khona selanele nilichithe too much nangendlela errong. Sasukela lapho sibuya sahlaba isilwane sithi sihlabele abangasekho. Okuthe maseqhubeka esho ethi isilwane sinendawo yaso yokuhlatshwa eyadalwa uNkulunkulu yemvelo. Wabeka ukuthi lapha esiphangeni le ndawo la uboya besilwane ngathi buyalala khona, benza indawo engathi ithi kuba uround. Wathi yona ndawo eyinxeba la ofuneka isilwane sikaNkulunkulu sihlatshwe khona, nakhona ningasihlabeli ukuthi nisibiza ngabangekho abalele, niyihlabela niyidlela noma nephathi noma nayibusisanela nomndeni. Nihlabe kanjalo nisihlabe enxebeni, igazi lingalikhongoze lingendishi, igazi lichithekele phansi lichashwe izinja ngoba igazi linomphefumulo wesilwane. Sayizwa lento yayintsha yonke emqondweni wethu wangathi kuyaqwebuka siyaphaphama. Wathi-ke hambani-ke niyokhonza uJesu, ningaphinde nenze yonke lento edlulelwe isikhathi. Nina nibona abalezi zinto futhi nina nibona abokuthwala. Ngathi mina yibo obathe sizothwala thina sizele uzothwala, thina besizele ukuthi usisize usenzele nje into engase zisisize siwile sixakekile, sifuna nje into ezase zisibooste okuthiwa noma umuthi wenhlanhla. Wathi nana uzapha umuntu wenhlanhla uhamba kodwa ungahlangene nokuthwala, ngoba umuthi wenhlanhla ukuthwala nje likamhlaba uyalingana la kuyathwaliwa. Sathi cha sizele ukuthwala, siyabonga impela. Wathi ngiyaniyeka nje ngoba vele nemali aninayo anikwazi ukungikhokhela le mali ngabe ngiyikhokhela yona. Wathi mina nginenzela into engasukumi phansi ngo-5 months ngagijima ngeMercedes ngivulisa isitolo nje noma esincane lapha ekhoneni ngasemzini ejikeni nje. Wathi nje ngoMercedes Benz ngabe ngigijima isikhathi esincane. Wathi ngisho ibandla manifuna ukuvula ibandla lenu mina nganivulela ibandla elingasukumi phansi. Wathi nazi indwangu zayitakishiwe ke indwangu emakhala zonke
iy'ndwangu zikhuphuka ngodonga zifoliwe lapha. Wathi ngingakhetha umbala wenu nginiphekele wona nihambe nosusa ibandla eniyogijima ngeMercedes ngo-4 months. Sathi cha siyabonga sifuni ibandla. Futhi-ke konke lokho kushoyo sesiyabonga. Kodwa ebesikudinga bese sicela sizothola usizo ngoba silithola. Wathi hayi hambani, ayikho into enganenzela yona. Sabuya wathi hambani thatha impuphu niphahle ngempuphu nichele nikhulume ngempuphu niphahle yona bese nikhuleka. Sangayazi nento yophahla ngempuphu sathi sayiyeka lento yasahluleka. Sabuya sakulinda lo Jesu ngoba wathi hambani nihlale nilinde abazalwane abazofika banifundise ukukhuleka egameni lika Jesu. Sabuya sinalelo themba solinda abazalwane asibazi ukuthi abazalwane abawo ubani. Ngaze ngabuzisisa-ke mina ngifuna ukwenza iqiniso manje sengihlupheke kakhulu. Ngathi bagqoka okunjani labo bazalwane, zifaka okunjani lezo ziyoni, kumhlophe noma kublue noma kugreen uniform yabo ukuze sibabone mase befikile. Wathi cha-ke laba bayona abanayo ijoyini, abagqoki i-uniform, uhlobo lwabantu abangasanzi into ey'ningi, abasabhema ukwaya, abaphuza utshwala, abasajoli, abaphathi mithi, sebethandaza uNkulunkulu yedwa. Ngathi ayikho into enjalo, kabekho labo bantu ngakithi. Wathi bagcwele ngisho eGoli la ngiphuma khona abantu abakhona emhlabeni wonke labantu. Ngathi angikaze ngibezwe abantu abangenzi lutho baphila kanjani. Wathi hambani niyobalinda bayeza. Sabuya sahlala ngithi amasonto 3. Leli lesithathu bafika abazalwane bacela ukuletha umkhuleko ekhaya. Ngathi hayi siyabonga siletheleni sawudinga umkhuleko. Bawuletha emhlabeni ngenile abazalwane bekhuleka. Kwasho umoya ongcwele bathi besathandaza behlabelela ingoma yathi libongwa abantu libongwe ingelosi alikho elinye elihle njengalo. Mina ngangiyibona le ngelosi abayishoyo ngamehlo ucinyeziwe la endlini siyakhuleka sonke. Kodwa mina ngibona le passage lami ukukhuphuka kwehlika ingelosi la ngathi zahla ngeladi ziyanyuka ezinye ngapha ezinye ziyakhophula zephakamisa amaphiko zenze nje. Lahlabelela ibandla lana mina ngiyayibonela nje izinto zasezulwini la. Abesethi umoya ongcwele kumina lalela-ke yibo laba abafikile namhlanje. Ungabe usamyeka lo Jesu, ungabe usamyeka, bangahambi ungamukelanga. Ngithi yebo. Libuye elinye iphimbo engithi likaSathane athi lalela la wena labantu babheda kabi, ungalingi imukele lento yakho noba ngahlabelela kakhulu kangaka nabathandaza kakhulu bafuna ukugcwala isonto labo ngawe, ungalingi uvume idlozi zizokubulala wena. Futhi wena ukhumbule ufuna kuhlabe ngisho imbuzi ukuvalelisa edlozini, hayi ukuthi uzovela uthathwe labantu nje. Labantu babheda kabi sebayeka zonke izinto lezi kufanele zenziwe emhlabeni abazenzi. Uzophila impiloni-ke wena. Ngithi ngisalalela lokho futhi abuye futhi umoya ongcwele athi yeyi wena oxakekile ekhaya ngithe mukela uJesu njengamanje ngithethiswe-ke manje. Ngithi yebo Nkosi ngiyezwa. Kwathi makuqedwa ngethiwa amen babethi sicela hayi owala ekhaya simukele. Ngabe sengithi ngimukela uJesu, ngamukela kanjalo nje ngoba ngibalekela leli phimbo eliphikisayo elizobe likhuluma okunye. Ngakhululeka lapho uma ngithi nje ngimukela uJesu. Bamangala bazathi nasathi ngasho umayeli lo muntu wavele nje wamukela uJesu kalula kangaka. Lezi sangoma inhloboni kanti abazi ukuthi uNkulunkulu sesemenze kuqala ufike before bona wakhuluma konke waze wangiyeka ngagijima ngaya komhlaba uyalingana kanti uzofika nginqande khona ayokhuluma yena a-take over emlonyeni wenyanga. Kwenze kanjalo-ke bazalwane. Kwathi kuyoshunyayelwa kuyonziwa yonke into sasimukeliswa sonke-ke endlini uJesu sesibekwa izandla. Ngase ngiqede kuqala ingasekho leli phimbo enkenteza liloku likhuluma okunye seceleni. Ngase ngizwela ukukhululeka okuphelele. Ngihambile-ke noNkulunkulu endleleni ngaloku ngimkhonza. Kwakhona ilanga ngithatha ngalo ebusuku ngahamba uhambo engangazi ukuthi ngiyahamba, engabona ngoba sengasekho emhlabeni sengihamba sengimi endaweni engangingabona ukuthi ngimi phezulwana. Kodwa ngangibona kunengongonende eyayingidlula ikhanda lami la kwathiwa khona kwakuba nezwi lithi mina ngoba kwakunewashi ngangilibona lokhu ngikhuphuka nje ngibona iwashi ngibona ngiyahamba ngaleli washi. Iwashi lithi 5-2 mangithi 5-2 bani angiboni 5-2 bani lo lithi iwashi 5-2 lo lithi ngile ngikhathazeke ngalo 5-2 to 5-2 bani ngoba livelo lwangephansi ulutho uthi 5-12 noma 5-11 u5-2 bani 5-2 bani kanti sengikude angazi ukuthi kwakukude kodwa ngangikwenye elinye ilizwe. Hayi la ngathi mengibuza ukuthi isikhathi seni washona libukile ngathi
ngibona ukuthi u5 angazi u5 bani ngoba beloku ngavezi wathi uqinisile u5 ihora ongalazi ihora lokubuya kwenkosi uJesu. Ngathi wathi usushile ebantwini ukuthi uJesu uyabuya. Ngathi bengakasho. Wathi uthuleleni. Ngathi ayike sengiyahamba sengiyokusho ngiyobatshela ukuthi uJesu uyabuya. Wasekulalela ngitshele uzoba isikhashana. Uzofika kube ukubuya kwaJesu ahlangabeza ibandla lakhe. Bese kuba isikhashana in between. Bese kuba ukugoqwa komhlaba. Ngathi ngiyezwa. Wathi hamba ubatshele. Mase ngivalise sengiyahamba ke sengiye ekhaya ngiyobatshela abantu ukuthi uJesu uyabuya. Wathi ima kancane. Woza la khona la ngifuna siyovaya khona nawe. Bese ngisondela uvele kwehle i-lift namafosi aqinile ngapha nangapha i-lift eyehlayo isabhaskidi weCane olingene nje ukuthi gibele mina athi siya eralini kaSathane. Bese ngagibeli ngithi mina awu ekaSathane pho ngisho ngihlahlela emuva athi cha lutho ungasabi awuzusho lutho uyobuka nje kuphela wathi ngizokuphelezela sengikise ekhaya. Ngisho ngigibele ke la kule lift yithi labaya ke sehlake manje sibuyele ezantsi emhlabeni sehla ngale lift kuthe before sifike phansi saphakeme kangokuthi uyakwazi ukubona around umhlaba wonke. Wathi look around the world. Ngase ngiqalaza ngabuka around the world njengoba esho. Sasafika sathi cababa sengibone konke emhlabeni wonke. Ispace sasikhona ukuthi sifike sihlale khona sasingangale lokhuzana silingene lento engigibela ukuthi ifike kume yona. Kusukela lana nje basihleli nje uyale yoshaya emkhawulweni nomkhawulo kwabantu umuzi wawungekho isihlahla nani oyibonayo lemhlabeni njengamanje ikhona iyayingekho. Kwakuumhlaba notshani nabantu kuphela bekhave wonke umhlaba behleli phansi. Umkhawulo nomkhawulo wakwabantu kuze kufike egcineni. Ngisho intaba eqhamuka ngale ikude kodwa ubona into efanayo. Akuba ngesikhathi ke sifikile. Yehla ke nenkosi yobumnyama ngefulayo. Lathi cababa yagibela efinele iminyama. Ivele ngokhala kuphela. Nezingelosi zayo zazingapha nazo zimnyama. Zayishiya mayifika icababa emhlabeni zanyamalala ngabe ngisayibothi bishona emaceleni ngapha nangapha yasala yona iwayesethu uhamba nami uyena ke lo uSathane esize eralini yakhe. Ngathi uye lo wathi uye. Wangeyona into enezimpondo noma nezingovolo into ongayibalekela noma uyisabayo wayivele eyinto ebukekayo wayeyinsizwa nje esho ngamadlebe nje amile ngathi ahlala nekhanda esikeliwe wasefaka icrown eyupomu egold yabona le mhlobiso kaKhisimusi baqapaqa lo ubucobezelayo kwakuyi-crown engathi kusikwe lonto wagqoka yona wona crown yakhe yobukhosi bakhe. Ngambuka ngambuka sabukana empondweni engekho ocwayizela omunye naye ngibuka kabi ngolaka nami ngikhipha ukuthukuthela kwami ukuthi abantu abangaka baNkulunkulu abagcwele la bangazigcwalela yena. Labantu ngesikhathi efika bayamworshipha basukuma bonke besukuma beshiyelana ukubuka egroundini lapha esho mabuka ibhola besukuma ngegaba ngokuhlala kwabo bethi beyohlala abanye besukuma abanye kwakunjalo ngeintaba bonke babeshinto efanayo bethi uyinkosi bethi inyoka endala uDraco umqambi manga umhlebo umbhubhisi kodwa bengasho ngokuthi mhlawumbe bamthuka noma bamcasukela bejabula besho lento kamnandi beyijabulela kodwa lento ngiyibona lento akuyonto okujabulelwa abantu yini bangamazi lona ukuthi ubani bajabula kanjani bajabulela isitha sabo labantu bonke emhlabeni abantu bakaNkulunkulu ngoba ngibalazi iqiniso ngoba emhlabeni kuyakholwa kuyakhonzwa hayibo into enjani lengiyibuka la ngicasuke bazabane ngithukuthele ngizwe ukuthi hey ngazangidini into engiyibukayo unamandla uzosuke njenjani. Ngiyazibuza ke imibuzo eminingi ngithi ngaba ama-satanist lawa agcwalele uzotusa uSathane kanje. Angithi angikhulumi ngomlomo ngizibuza ngaphakathi ngabe kwenzekani khona makuyiwona angamaningi agcwala umhlaba wonke kube wona wodwa amakholwa ashoniphi ngoba ngihlala emhlabeni ngiyazi ukuthi kuyakholwa kuyasonto kwenziwa yonke into abesethi uhamba na athintela esifubeni sami kanje athi lalela ke
ngiphendule yonke le mibuzo oyibuza yona. Uyabona abantu abala bakhona labo bacabangayo abakhonzi bakhe lo, kodwa bayifew kakhulu. Bese kuba khona abantu la abangazama umkhonza uNkulunkulu, abangawazi ngisho umnyango wesonto kuwufukula, naye futhi lo abangamkhonzanga nabo bakhona. Bese kuba khona uhlobo lwabantu la lwesithathu lwamasonto, ela ngavula khona umlomo ngabuza ngathi, awu Nkosi, balandeni-ke labo la? Wathi lalela ngikutshele. Angithi bazwile bethini? Ngathi ngizwile. Yiko nje okungikhathaza kakhulu into engizobe yisho. Wayesethi lalela, njengoba uze kumemezwa kangaka utuswa imisebenzi yalo, akubona abamemeza ngemlomo yabo, bekumemeza imisebenzi yalo ekubona. Bayasonta, bayaya emasontweni, kodwa baphethe imisebenzi yalo. Asengithi mina ngaphakathi kwami, oh Nkosi, ngiyezwa. Ngithe ngisadleni zangezono, zonke ey'khona ezenziwa noma kukholiwa ngathi Nkosi yami. Wase ngiphuthuma ngalokhu, wathi lalela-ke, kunjengale misebenzi le yenziwe emakhaya, ukuthi ngama-weekend nimemane nithi akohlanganwa ngeSunday ntambama. Wathi kuney'ncwajana nizenzela emhlabeni ey'ncane enibhala imiqana nje embalwa enithi nofika zihlobo ngo-1 emini sizobe sinetiye, sicela sibe nani. Yangithusa leyo ndaba ayishoyo ngathi mina, hawu, lezi iy'ncwajana ey'ncane zey'memo kanti zaziwa ezulwini zibona uJesu. Kahle mbo, ngathuka ngoma. Wasethi lalela-ke, ngalesi khathi seyenziwa le nkonzo, sekudliwe la, kuphuziwe la, kunanyiwe, sekuhalaliswa kubongelwana, kubongwana, kuphakanyiswa ney'thebe, kubongwa lo mndeni, kubongwa lo baba owenze lo msebenzi la ekhaya, bemthakasela ngeyithakazelo. Wathi lo usuke esiqhoshela ubaba lapho ngohlobo olumangalisayo, ethi buka nithi ezami zonke lezi zenze yami intando. Wathi ubaba usuke esefulathele ebhekele lowo muzi engasawubhekile, usubhekwe isitha ngoba sithi owaso. Wathi okubuhlungu, bayaya ey'nkonzweni bafike badle isidlo, bangene etafuleni lenkosi badle. Uma sebeqedile laba masonto baphume bayochuma lapha futhi kulela tafula abamenywe kulona. Lapho kungena khona leli zwe laseKorinti bokuqala into 10 verse 20 la ethi khona, kepha ngithi abezizwe ngoba okuhlatshwa abezizwe abakuhlabela uNkulunkulu, kepha bakuhlabela amadimoni. Emva kwalokho yilelo lizwe la bese ngiqinisa ngalo. Ngathi emva kwalokho wabe sengidedela esengikhapha ngabuyela ekhaya. Qhubekile-ke bazalwane, ngihamba noNkulunkulu ngikhonza. Kwaqhubeka isikhathi, kwafika la ethi khona angiphumele inkosi, ngiphume ngiyoshumayela ngifakaze ngalezi ndaba ngaphandle umhlaba uzazi, wazi ukuthi uJesu uyabuya masinyane, futhi ngiqwashise ngale nkonzo ayimenshina yena uqobo lwakhe, ngoba kwakucaca nami ngabe sengibona ukuthi impela-ke le nkonzo kwabaningi ayicacile ukuthi iyisono, bayenza baqhubeke nayo noma sebekholwa ngoba bazi ukuthi into e-right, into evele yenziwa, abasiboni isono kule nto. Kanti uNkulunkulu uthe ezweni lakhe, ngiyinkosi uNkulunkulu wakho, ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Manje amukho omunye uNkulunkulu afuna ukusibona simguqela siyokukhuluma naye ngasese. Bona laba bakithi ngesikhathi sesemphepheni sokukhuluma nabo sesithatha indawo kaNkulunkulu siyinika bona, ibe sithi senzela bona kanti kwabona futhi abadli, abangeni le tafula. Kuthe uNkulunkulu esengikhiphile sengiqala ngisebenza, ngalishumayela ivangeli khona kulezi ndawo zangale enkandla nasezinye indawo koMaritzburg, eGoli kade ngithuma khona, nakhona eThekwini ngakithi uzenzile uNkulunkulu izimanga. Wenza umsebenzi uNkulunkulu yamandla, wazosisukumisa ishosha, wavula amehlo impompothi, wanika abangena abantwana bathola abantwana. Wenzile umsebenzi woNkulunkulu, waphilisa, waphulukisa. Ila ngabona khona kanti bengilibele nento kaNkulunkulu ezingaka. Ley'shosha zazosukuma nini ngilibele emithini. Laba bangaboni babeyovulwa namehlo ngilibele laphaya. Ngathi ngaze ngasichitha isikhathi. Ngase ngithi into zonke uNkulunkulu wayazi ukuthi ungidlulisa lapha ukuze angiqinise ukhakhayi, ngithi sengifikile endaweni yakhe ngingabuyi
kube nento engidonsa emuva ngithi mhlambe ngcono uma sengixakeke ngoba phela ziyafika izimpi endleleni. Ngingabi nento ethi hayi ngathi ngakhumbula emuva ngiyozama lapha ngoba sengikwenze konke kwafika kuphela khona amandla. Uthe-ke uNkulunkulu ngelinye ilanga kimina ake ngibuzele ebantwini ukuthi umuntu mengasekho emhlabeni uyakwazi yini ukudla ukudla. Ngathi mina mangcwele udla kunjani? Athi ngisho ukudla athatha ukudla kufaka emlonyeni ahlafuna adla gwinye njengoba kudliwa adle njengoba bedla abantu bephila. Uyakwazi nalo sefile ukuthi adle. Uma bethi akakwazi ubusuyangibuzela ukuthi babenzelelani ukudla. Njengoba bethi benzela ukudla bona bapha ukudla babaphelani ngoba bayazi abakwazi ukudla ngoba abasaphila emhlabeni abasabhilonga ekudleni kwasemhlabeni. Uma bethi ke abakwazi babanikelani babaphekelelani babahlabelelani ngoba vele abakwazi. Wathi ngibuzele ukuthi mabekwazi ukudla ke ababaphekeli ngani ukudla ekseni breakfast makuyipapa bapheke ipapa baphakele wonke umndeni bangashiyi noyedwa bawukhumbule wonke ngasali umuntu ekseni wonke umuntu alithole ipapa lolo hlobo le breakfast olwenziwayo wonke umuntu alithole makuthi udliwa amaqanda nama sausage ekseni abenzele wonke umuntu wami ongasekho ngoba bayakwazi kanti ungondlela bona. Athi ngibuzele makuphekwe lunch akuphekwe loyo nto ephekiwe nabo babekudla lokudla. Why manje makuthiwa bayakhunjula abayondliwa bese bezondliwa ngalela langa kuthanda bona baphinde babanike lokhu kudla nje inyama ujeqe wena kudla kuthiwa kubalulekile okuyobekwa lapha emsamo babedla lokudla kuphela empilweni yabo nabantu bami. Ngibuzele ngathi mangcwele ngizoyithini lento ngathi ngiyababuza beseduze kwami bathi wabahlula lo mbuzo ukuthi hayi asazi ngoba phela kuthiwa badla ngomoya. Ngathi uthi angibuza ukuthi akasho ukuthi badla ngomoya wathi ngibuza bayakwazi ukudla bavula imilomo bafaka ukudla badla. Wacaca ukuthi hayi abakwazi. Uthi ke akangabikho ozothi mayethi uphakela abantu bami kube khona azobashiya akabenzele bonke engashiyi noyedwa. Ubaningi obazibonke ukuthi azoshiya noyedwa ngoba ngisho ozalweni ungabazi labo bazogcine la ukuqhubeka ubazi wona ke lamaplate ozowaphaka mangaki uzopheka amabhodo amangaki uzikhave bonke labantu uzobe uthenga igrosa yamalini ukuthi ekseni nantambama nasemini uzobaphekela njengoba nawe udla zonke izikhathi odla ngazo nabo badle ngoba bebedla ekseni bedla emini bedla ntambama bebengahlali unyaka wonke noma iminyaka uphinde kukhunjule mhla kuhloliwe mhlambe nangamhla kuphuphiwe ngoba nalamaphupho afikayo avele esithini sethu azosilethela abantu bakithi yiwo kakhulu asiqhathe noNkulunkulu sivuke sesitatazela sithi uthe ulambile uthe uyagodola kanti isitha sithumele ingelosi zaso ngeimage yabantwana bakwethu bakaNkulunkulu. uNkulunkulu ayidalele bona umfanekiso wakhe iqhamuke lengelosi izothi angenile emndenini kufuna kwenziwe something kwenziwe imbuzi ukuze ngingene ngiyagodola kufuna ngembeswe ngilambile kufuna kidina kufuna kuhlatshwe inkomo azothi umuntu akuhlatshwe inkomo la ekhaya ngekho ngisho imbuzi ngekho ngisho inkukhu kungene endlekweni ngekho mali engashiyanga lutho kube ngeyena vele kusho umuntu ongenazwelo nawe kusho umuntu ongakudalanga kusho umuntu ongakuzali kusho umuntu ongakukhathaleli isitha sisebenzisa ama-agents aso. Wazi kahle ukuthi umelethe umuntu wakini ongasekho uyamthanda vele enhlizweni yakho uyamkhumbula makuvela yena uyathokozela ukumbona nento ayishoyo ngathi ungayilalela yonke kanti usubanjiwe kunoxaka. Bekukuhle ukuba abantwana bakwethu bengayilalela le ndaba baqwashe nabathanda kakhulu bazi ukuthi kodwa noma bangaqhubeka abenzeli bona akusizakali umuntu akho umuntu ongasekho wakithi noma wakini oyidimoni. Ufuna uyicacisa lento idimoni lemimoya engeke intshontshe izithunzi zabo ehlala phansi komhlaba imbuye izothatha imimoya yabo izithunzi zabo ivele ngazo iact njengabo. Yazi ngisho into ayegqoka ukuthi unandi wena ibhantshi lalesikotshi iyoqhamuka ngalelo bhantshi thanga ngibone kahle ubaba mina bekuyena ukhulume kanje wathi ngimazi kahle ubaba wami vele isithunzi sakhe siuyena kodwa bekungeyena ofuna lento. Ngifuna ukusho lento ukuthi akekho umuntu ongasekho ofuna ukudla akekho umuntu ongasekho ofuna ukubathiswa
ngoba into embathayo kudala iphelile emhlabeni, yaphela, yahlangana nenhlabathi, yathathwa kuyona. Umoya awugodoli umoya womuntu. Enye into ile yokuthi asiqwashe, sivule amehlo manje, simbone uSathane mesirobha, sithembe uNkulunkulu yedwa, sibone ukuthi kuyokonakalaphi, ngoba impilo yami uNkulunkulu uyishintshile. Sengithemba yena yedwa, ngiqaqekile umqondo, ngayibona izinto ukuthi ngangifulishe uSathane isikhathi esingaka edlala ngami, edlala ngabantu bakithi eyibiza ngabo kungebona, kanti kucashe yena ngegama labantu bakithi. So-ke namhlanje ngiyakhuleka kakhulu uNkulunkulu asisize ozolalela lo bufakazi, athi noma besendleleni yakhona angabe saya, ngoba leya ndlela iyabhubha, akuyona yokuphila. Athi nongayi ekuthwaseni-ke, kodwa okhonzile le nkonzo azi ukuthi uyoyenza yena, kodwa kusasa uyena oyokhala. Bekuhle umuntu athathe isinqumo esihle esenganeni okwethuna, ngoba wonke umuntu emhlabeni nokholwayo uNkulunkulu nongamkholwa, kodwa uyazi ukuthi khona uNkulunkulu. Ukuthi makwenzeka into ebuhlungu noma ngabe uyaqhuza, uthi Nkosi yami, hawu uNkulunkulu wami, uyazi ukuthi egcineni kuyiwa kuNkulunkulu. Noma sekufa umuntu, akekho uyahamba olanda inyanga yakhe, athi hayi behamba kasibanibani, asilanda umama ubani noma ubaba ubani azomkhulumela nabangekho. Kulandwa bani? Kufunakala umfundisi. Ungcono azathenge nangemali uma uthi lo muntu bengayi enkonzweni. Kufunakala umfundisi ozofika nje akhokhelwe ambeke kahle, amncengele enkosini. Ngoba uma engasekho umuntu, wonke umuntu ufuna ukuthi umuntu wakuba aye ezulwini. Yize bekhona labathi hayi semndenini, kodwa kufuneka aye ezulwini okusalayo. Njalo-ke awukwazi ukuthi umuntu usithi umcela uNkulunkulu ukuthi akaye ezulwini, uphinde uthi akabuye ekhaya azogada iy'ngane, abuye azobheka umndeni. Uzomphindisela nini lapha nathi umcela ukuthi akahamba aye khona? Ngoba egcineni nawe uzohamba, bakucelele nabathi hamba uye ezulwini, uthi uNkulunkulu akasithi uNkulunkulu uyakumukela-ke ezulwini, uyangena. Uzobuye futhi ubuyiswe nawe uzohlala uzobheka iy'ngane. Uzoloku kubuya kubuyelwe emuva kwaze kube nini uJesu ebuya ezogoqa umhlaba, abantu bengakayimiseli, bengakalungisa indlela yabo noJesu. Benxusa kakhulu esizweni sakithi ukuthi hayi asiphaphameni ma-Afrika, asiphaphameni, sazi ukuthi khona uJesu owalengela izono zethu, wafela amacala ethu, wathwala wonke amahlazo ethu aba wakhe. Endaweni yethu kwafa yena, simele ukhokha isikweletu sokukholwa. Ukukholwa kwethu kukhokha isikweletu esesasihlawulelwa uJesu, singenayo thina imali yokukhokha, yena enayo imali yokukhokha eyigazi lakhe, ngoba wasikhokhela ngegazi lakhe. Imvimba ayishaba saphiliswa ngayo, igazi alichitha sagezwa ngalizono. So-ke siyakudinga ukuthi sibuyele lo Jesu, simwamukele abe inkosi nomsindisi, bese sazi ukuthi sesisindisiwe. Ukuvuma nje ngomlomo ukuthi Nkosi Jesu ngiyakumukela ibe inkosi nomsindisi empilweni yami, ukusindiswa kwakho lokho, ngoba ukusho lokho usuyakholwa ngaphakathi ukuthi impela ungenile ngaphakathi kwempilo yakho. Uhambe ulandele abazalwane la bekhonza ngakhona, abaphakamisa igama likaJesu, uthole ukusizakala. uJesu uvula izandla namanje ulindile. Wonke othi ngixakekile, ngihluphekile, ngaze ukuthi lapha ekhaya usukhathazeke ngalo hlobo ufuna ukuyibulala nawe, nami ngibuya khona. Kodwa uJesu abanomusa wangihawukela, ngangayibulala ngesikhathi engafuna ukuyibulala ngaso nezingane zami. Usathane engidonsela ukuthi ngiyibulale masishane, ngoba wayazi uSathane ukuthi mina ngisazosindiswa, futhi wayazi ngisazoba inkinga embusweni wakhe, ngisazompheqebula amahlazo wakhe ngiwabeke obala. So wayephuthuma ungibulala ngimncane, noma sike sengikhulile wangilandela efuna indlela zokuthi mangife ngingakafiki ensindisweni la uNkulunkulu uzoqala khona ukusebenza into zakhe ngami. Nawe namhlanje ngicela ukutshela ukuthi wafelwa wena, wathengwa ngenani elibizayo elihlulayo inani lezimbuzi nelezinkukhu neleyinkomo. Inani othenge ngalo mukho ngalikhokha, ayikho imali engakukhokhela lela gazi elingaka elachitheka mahhala. Isikweletu sihleli nawe-ke namhlanje ukuthi uxakekile, buyela kuJesu, buyela kumenzi wakho. Dlula kule nto ukuthi uJesu iJuda, dlula kule nto ukuthi uJesu uzalwa uMaria noJosefe, sidlala belokhu siqanjelwa amanga. Nami yangibamba leyo nto, ngakholelwa kuyona. Kodwa sefikile uJesu, ngalifunda izwi likaJohane wokuqala, ngokaJohane 1. Elikhuluma ukuthi wayenguNkulunkulu uJesu ekuqaleni, enguNkulunkulu, izwi lavela ngaye, engulizwi. uNkulunkulu wakhuluma ngaye edabula izwe, ethi akuvela umhlaba kuvela amazulu, edala yonke into uNkulunkulu ayidala ngezwi. Imvelo yonke wazi kakhulu umuntu asenze umuntu abe umfanekiso wethu. Le Trinity awukwazi ukuyihlukanisa ukuthi ufuna uNkulunkulu yedwa, uJesu awumdingi. uNkulunkulu uyizinto ezintathu, uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Ndodana uJesu, uNkulunkulu uMoya oNgcwele.
uNkulunkulu oyi-1 lo kodwa uyiziqu intathu. Ifikile ithani kaNkulunkulu ehlele emhlabeni akhuluma no-Adam ey'nsukwini zokuqala. Kwafika labewela khona esonweni. Waqhubeka umhlaba wanda abantu kwanda ukona. Wathumela uJesu uNkulunkulu emhlabeni azolanda abantu ebhujisweni. Wafika uJesu wenza umsebenzi wakhe wawuqeda, wasilanda. Wathi sekufanele ngihambe nginishiye ngoba kuyonilungela ukuthi ngihambe ukuze ngidedele umoya ongcwele eze azosebenza okukhulu kunalokhu nami engikwenzile, ngoba nina nisazosala nenze okungaphezulu kwalokhu mina engikwenzile mase ninomoya ongcwele. Sababona oPetro babesaba kangaka behamba noJesu bemphika. Mase kufika umoya ongcwele sebeshumayela ivangeli ngesibindi, sebewatshela emehlweni amaJuda ukuthi hey, yilo Jesu enambulala. Yingakho le ndoda niyibona imile isinde ngegama lika Jesu entammbethela. Bathukuthela kakhulu, bababopha, babashaya, babenza konke, babafaka ematilongweni ngoba beshiswa izwi lika Petro elinesibindi esegcwaliswe ngamandla kaMoya oNgcwele ngosuku lwePentecost, ukuthi angasasaba lutho, aqhamuke noma ngaqhamukela kuziphi izizwe, alishumayele leli vangeli ngesibindi. Nathi sinikwe lawo mandla, singoPetro balesikhathi ukuthi silidlulise ivangeli kaJesu esindiswe ngalo. Osikhuluma namhlanje ukuthi simile siyaphila ingenxa leli gama. Izimpi ezizayo eziqhamuka esitheni left and right zifuna ukusigwinya, sidlula kuzona ngegama lika Jesu, sizinqoba ngaleli gama. Yilona eliyithemba, likhe elinye igama mntaka baba emhlabeni obuzolithola lisize impilo yakho. Maningi amagama abekiwe, maningi namagama ebengathandazwa kuwona, kodwa mina bathi Nkosi uNkulunkulu wami ngikhuleke kulika Jesu lona lodwa kwenzeka izinto. Ngakhuleka kulona kwenzeka umsebenzi. Ekhaya lami kwakuxakekiwe ngohlobo olumangalisayo. Ingekho imali, siney'ngane, sidinga sifundise, sidinga sondle, sigqokise, kodwa mhla kufika uJesu walisusa ihlazo lokuswela kwami, waletha izinto ezintsha. uNkulunkulu wambula imisebenzi emisha, kwasetshenzwa. Sisephikweni le-transport, siyathutha iy'ngane zesikoleni. Nje asixakekile, uNkulunkulu khona umile lela khaya ulibusisile ngoba sekufike yena wathi Sathane hamba kulo muzi nepoverty yakho, kungena mina manje nama-blessings ami. uNkulunkulu anibusise. Ngibingelela umfundisi okhona e-studio